a taxi driver sees probably 100 plus hands in a day. Have you ever seen when you're just chilling at the rank, a busy rank, let's say it was MTN rank, how many hands passed there? Approach abangakhi wena abashisa. Uma insizwa mawushela. Yeah. Insizwa mawushela mfethu. Ntombi mayibona indle shela. Noma unayo. Noma unayo lo ufocus kuyo. Shela mfethu. Weyinsizwa nje mawushela. Noma uqonda wena nje mawushelile. Yeah. Noma okay ke awufuni ukushela. Khulumisa lo ntombi tshele mama kanti njani na? Yaphila. Izokay confident. Yabona, yakubuza simshini cha sasendoda. Indoda angazi kanjalo kumele ishele. Ungashiliswa ingeke mfana. Hayi sungasindoda. Masheli. Asibuye kule. So wena unomuntu. Mina? Yeah. Personally no mfethu. Uyiwa straight. Oh. Oyedwa. Oh, khona email kube nalabo abanye.